Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile abantu nabathandi bakaGogo Esther Mahlangu ezinkundleni zokuxhumana emva kwendaba zokulimala kwakhe ebanjwa inkunzi. Sanibona ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibuka khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando. Ngumdwebo ovelele wesizwe samaNdebele oseke wawina nezindondo uGogo Esther Mahlangu ube ukuthi ubanjwe inkunzi ngomgqibelo esiyabusiswa angakamhlanga. Ubeke esephuca isibhamu sakhe kanye nemali. Bamshaye bamlimaza kabuhlungwana wagcina waze waquleka. Abaziwa ke namanje abantu abaagile lo mkhuba. Abantu bathi ukuthele ngendlela emangalisayo ezinkundleni zokuxhumana emva kokuzwa le ndaba ezingabaphathanga kahle zokuhlukunyezwa komuntu omdala. uKhaya Shamaso uthe ngazobane otshelele mgulukudu ukuthi uGogo omdala kangaka unesibhamu. Kunobantu ke thizeni abaziyo kulolu daba. uCloud reporter Joy Abakes uthe ayikazi uhlanya olunjani lolu olungashaya umuntu omdala kanje aze aquleke. Yimbi ke lento eyenziwa ile mgulukudu sengathi ingatholakala. Luza lenyabedi uthe mangibona lezi ndaba zevele ezangiphula umoya. Imgulukudu impela isananhliziyo ihlukumeza ngisho abantu abadala. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu kakhulu. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evidweni elandelayo.